Mdali wey'mpilo zethu, Yise wemindeni ngemindeni ebizwa ngegama lakho yonke. Sondela wena Nkulunkulu oyingcwele ngokholwa nangokwethemba elithi izwi lakho uma umuntu ecela kepha engenakho ukukholwa akayikwamukeliswa, kepha lo ocelayo ekholwa uyakwamukeliswa. Siza kuwena Nkulunkulu ngokukholwa nangokwethemba, ngaphezu kwalokho nangokuthanda Nkosi yethu. Namhlanje uma sikhotheme phambi kobuso bakho, letha kuwena Nkosi engcwele iy'gaba ngey'gaba zebandla, letha abantwana abancane, letha abantwana abazelwe, letha abantwana abakhulayo. uNkulunkulu ophilayo ubagcinile, ubagcinele lezi nsuku neminyaka. Baba ulungile, ngiyabakhulekela kwenu ngoba njengalokhu bagcinile Nkosi ephilayo, bagcine ngaphansi kwesandla sakho uNkulunkulu, bagcine ngaphansi komsa wakho Nkosi yezulu. Bekhulele emhlabeni kepha mabagcinwe bengabakho, kuze kuthi into zonke zalesi sikhathi nento zonke uNkulunkulu zaloku kuphila nento zonke uNkulunkulu zenkosi yaleli lizwe eyisitha sokuphila uNkulunkulu zingabanqobi, zingabahlaseli, zingabangeni. Ngiyabacelela kuwena uNkulunkulu ukuvikela, ngiyabacelela kuwena ukukhula, bekhulele ekukholweni nasekwazini izwi lakho uNkulunkulu, bezawuzwa amazwi onke ahlukahlukene babantu abafundisayo ekhaya nasey'ndaweni ey'ngaphandle uNkulunkulu, nasey'ntweni zonke ey'fundisayo zalesi sikhathi. Ngiyabacelela kuwena balazi izwi lakho uNkulunkulu, bakwazi ukulahlukanisa ikakhulukazi ubuqiniso balo namandla alo phezu kwey'mpilo zabo. Khulekela abantu abasha Nkosi engcwele, sukela kwabasha abancane uNkulunkulu kuze kuyofika eminyakeni yabasha sebekhulile. Ngiyabacelela kuwena Nkulunkulu ukuhlala endlini yakho, ikakhulukazi sebezinikele kuwe nabaphakamise izandla bezinikela bamukela uphawu uNkulunkulu ophilayo, abaphenduka baba yizitha Nkosi yami zikaSathane namabandla akhe uNkulunkulu ngalesi sikhathi, abaphikisana nosikompilo lolesi sikhathi nonyawo abanyathela ngalo abanye abantu abasha ngalesi sikhathi. uNkulunkulu ophilayo, ngibonga ngabaningi abasha onyawo zabo ziphenduka zihambele ekulungeni. uNkulunkulu, bagcwele izwe lonke namhlanje abantu abasha ngobuningi ngobuningi babo abaqala bevuma namhlanje ukuba kalikho uNkulunkulu elinye ithemba, kakukho okunye ukuphila okukhona ezweni, noma lizwe limnandi Nkosi ephilayo, kepha sebebonile bobumnandi balo kungobesikhashana, asebamukele bavuma uNkulunkulu ophilayo ukuba bangabantwana bakho, nokuba kuhle ukufunda nokukhulela phakathi kwendlu yakho. Bagcine uNkulunkulu ophilayo esandleni sakho somusa, bahlenge uNkulunkulu ey'ntweni zonke zalesi sikhathi, bahlangule ey'ntweni zonke asebebambeke kuzo abanye, kepha bekuthanda uNkulunkulu olungile. Banikeze unembeza omusha nomsulwa uNkulunkulu ophilayo okuhamba ngokulunga phakathi kwendlu yakho nangokuziqhenya nangokuzethemba phambi kwezwi lakho. uNkulunkulu, mababe ngofakazi abalungile, babe ngofakazi abathembekile ey'ntweni zakho uNkulunkulu ophilayo, babe ngezisebenzi zakho phakathi kwendlu yakho uNkulunkulu engcwele, bakhulele ekulungeni, bakhulele ekusebenzeni uNkulunkulu embusweni wezulu, bakhulele uNkulunkulu ekukwazini. Ngiyabacelela kuwena Jehova konke okuhle abakufisayo, abafundayo nabaqedayo ukufunda Nkosi. Qala lo nyaka uNkulunkulu ophilayo, abangena ezifundweni ezintsha emabangeni amasha nabadlulela kwezinye iy'gaba zokufunda. Ngiyakhuleka kuwena uNkulunkulu ophayo ukuhlakanipha, njengalokhu safundiswa ngabantu abangafundiswanga yizwe nabanye abantu ababafundiswa nguwena nokwambula kaMoya Oyingcwele. Nabo njalo uNkulunkulu bapha ukuhlakanipha, bathi befundiswa ngabanye ezifundweni zabo, kepha baphiwe futhi nguwena ukuhlakanipha nokwambulelwa uNkulunkulu ekufundeni. Siyazi baningi abantu abafundiswayo uNkulunkulu, befundiswa ngabantu abahlakaniphile nabangosolwazi ezifundweni abayifundisayo, kepha bangaphiwa ukwambulelwa. Nkosi, ngiyacela kuwena baba ngabe njalo, kepha befundiswa mabambulelwe nguwena, kuze kuthi izifundo zabo zibaholele empumelelweni. uNkulunkulu, kukho konke abasinikele kukho, nawo onke amandla nokuzikhandla kwabazali babo nalaba ababafundisayo nabaqhubayo, uNkulunkulu wethu, baphe ukukhamelela, Nkosi yami, ey'ntweni zonke zokuphila, ikakhulukazi abasha, uNkulunkulu, abafika esigabeni manje sokuvuleka kwamehlo, la bebona khona izwe nobunjalo balo, la bebona khona ukuphila, uNkulunkulu, ney'nto zonke abangatshelwanga zona ekukhuleni kwabo ngabazali babo, kepha asebeyibonela zona khona manje bakuphila kunjani. uNkulunkulu, baphe ukuphila noqina, angajabhi ngezimo ey'qhamukayo nezinto abazibonayo zokuphila, kepha kunalokho baphe ukuhlakanipha noqonda isizathu sokuzalwa kwabo nokuza kwabo ezweni. uNkulunkulu, bababe, uNkulunkulu ophilayo, ukukhanya kwezwe, babe ngusawoti wezwe, uNkulunkulu ophilayo, oyolisayo noletha okumnandi ey'khathini ezinzima. Baphe ukubambelela, uNkulunkulu, othandweni. Baphe ukubambelela, uNkulunkulu, ey'ntweni ezinhle. Baphe ukukhetha kahle, uNkulunkulu, bakwazi ukuhlukanisa ey'ntweni ey'bekwa phambi kwabo, bakwazi okubafanele nokungabafanele, bakwazi abakudlayo nabangakudli, bakwazi abakuphuzayo nabangakuphuzi, bazazi izinto abazithintayo nabangazithinti. uNkulunkulu ophilayo, bagcine, ubavikele ey'nkohlisweni zonke zikaSathane zalesi sikhathi, kuze kuthi, uNkulunkulu, lokho okubeke kubo kungebiwa, uNkulunkulu wethu, isitha. Yabacelela kuwena, Jehova, Nkosi yezulu nomhlaba, ukwahluka phakathi kwabantwana bonke abasezweni, kungesikho ukuba singcono kunezwe, kepha ngobusiso lakho wasahlukanisa nezwe. Baphe ukwahluka, uNkulunkulu, ngokuhamba kwabo nokukhuluma kwabo nokwenza kwabo, lezinto zabo, uNkulunkulu, zahluke kunazasezweni. Mesiya wethu olungile, ngibacelela kuwena umusa lapho behamba khona nasey'ndaweni abangena kuzo, bacelela umusa. Khulekela, uNkulunkulu, abasigabeni njengamanje sokukhula, abafuna ukwakha nababheke ukwakha imizi, ngiyabacelela kuwena uzobavikele, uNkulunkulu ophilayo, kuleso sikhathi, kuleso sigaba, ngoba yiso leso sigaba, uNkulunkulu, lapho unakalisa khona kakhulu omubi, lapho ehlakaza khona izinto zakhe ezinhle, lapho eveza khona amathuba angasiwona amathuba, lapho ekhanyisa khona izinto ey'ngafanele ukukhanyiswa, lapho eletha khona abantu abadukisayo. uNkulunkulu ophilayo, ngiyabacelela kuwena, Jehova, ukuba uzubanikeze inhliziyo nomoya okwazi ukukhetha, nomoya okwazi ukubona, nomoya okwazi ukwahlukanisa, umoya okwazi okufanele nokungafanele, umoya okwazi okubafanele nokungabafanele. Nkosi yezulu nomhlaba, baphe ukulinda abasesigabeni sokulinda. Baphe, uNkulunkulu, unxanela kahle, uNkulunkulu ophilayo, bangangama unxanela kwabo baze bangene ey'ntweni ey'ngabafanele, kepha baphe ukulinda, uNkulunkulu oyingcwele, kuze kufike isikhathi sakho nesipho sakho, kuze kuthi njengalokhu wenza ku-Isaka, okunguwena owamnikeza, uNkulunkulu, umfazi ovela kweyakhe inhliziyo nesibusiso sika-Abrahama, uNkulunkulu ophilayo, kuze kufike leso sikhathi lapho wena uzibonakalisa khona kubo. Mesiya wethu olungile, abakhayo nasebetholile, uNkulunkulu ophilayo, nasebebonile, ngiyabakhulekela kwena abasemzini yabo njengamanje, abasebasha, abaqala uhambo olusha, uNkulunkulu, abanye sekuyiminyaka benyathela kulolu hambo kepha besebasha kulo. Ngiyayikhulekela imizi yabo, ngiyayikhulekela imindeni yabo, uba njengalokhu isekelwe ngezwi lakho, mayigcinwe ngezwi lakho. Ziningi ivunguvungu ngalezi zinsuku, ziningi izitha, uNkulunkulu, evukela imizi ngalezi nkathi. Bebaningi abaphelelwa ngunembeza, abangena bahlove phakathi kwemizi kuvaliwe. Ngiyakhuleka, uNkulunkulu, ngezwi lakho, baba, uvale ngesivalo esingenakuvulwa. uNkulunkulu ophila, iy'nkulumo zangaphakathi iphelele ngaphakathi, kungabi bikho omunye ovela ngaphandle ongenayo nofaka unyawo lwakhe noney'mfuno zakhe. Mesiya wethu oyingcwele, babusise ngokuningi abakudingayo, babusise ngokuningi, uNkulunkulu ophilayo, bakhise abakhayo, bakhise babe nemizi, uNkulunkulu ophilayo, ebafanele, ngaphezu kwalokho imizi efanele udumo lwakho. Ngiyacela kuwena abakwethembayo bangahlupheki, abakwethembayo bangesweli, abakwethembayo bangalili kade, kepha uNkulunkulu ukukwethemba kwabo kuveze izibusiso kuze kuthi bonke basho ukuba lezi zinto ngembala zifanele abathemba kuJehova. Mesiya wethu olungile, ngiyabacelela kwena inqubekela phambili, ngiyabacelela kwena imisebenzi uNkulunkulu ophilayo ezobayisa phambili. Ngiyabacelela kwena uNkulunkulu amakhaya afudumele, kuthi lapho kuba khona impikiswano kepha umoya wakho angenelele masinyane, uNkulunkulu ophilayo ukuhlangula kanye nokwenza uvumelwano phakathi kwabo. Jehova olungile, khulekela abantwana babo abavelayo, babe isibusiso njalo kubo. uNkulunkulu babe uphawu lokwethembeka kwakho ey'mpilweni zabo, abe ngabantwana abaphilayo, babe ngabantwana abakholwayo. uNkulunkulu bazungeze ngemindeni eminye emihle nevela kuKristu, bazungeze ngabantu abagcwele izaluleko, ngabantu abakhuthazayo, ngabantu abayisibonelo esihle. Ngiyacela kuwena mazandi iy'bonelo ezinhle ey'khuthazayo uNkulunkulu, ikakhulukazi phakathi kwebandla lakho, kuze kuthi abaningi abangena emendweni uNkulunkulu ophilayo, noma bevela emakhaya ahlukahlukene bona, kepha uma bengena emendweni babona iy'bonelo ezinhle kwabangaphambi kwabo, baze bafune ukubafuza. Nkosi yezulu nomhlaba, ngiyakhuleka kuwena, ngikhulekela abadala uNkulunkulu asebezinsika zaleli bandla, khulekela omama nabazali uNkulunkulu asebekubone konke nasebekuzwe konke, abayibonile intokozo nenjabulo nabayibona nenjabuliso lezinto ey'ngaphumelelanga. uNkulunkulu ngiyabakhulekela kuwena ukuba ngalesi sikhathi iy'mpilo zabo uNkulunkulu ophilayo zizinzile, mabazinze kakhulu ekukholweni kwabo, mabazinze kakhulu uNkulunkulu ekuthandazeni, mabazinze kakhulu ekukhuliseni baba beza ngasemva kwabo, banganyamalali uNkulunkulu, bangashoni phansi. Izinto zonke abadlule kuzo zingabenzi babheke phansi, bangabi namahloni njengokusho kaPaul, kanginamahloni ngevangeli, bangabi namahloni uNkulunkulu ngeziphambano abazithwalile nemivimba abashayeke ngayo, bangabi namahloni ngezinto abadlule kuzo lapho bajabhe khona, kepha kulokho uNkulunkulu babe ngofakazi, babe ngofakazi abafanele uNkulunkulu ukukhuluma ngokuhlakanipha kokuphila. Bayizwi lakho manje ukuhlakanipha uqala kungwesaba uJehova uNkulunkulu ophilayo, babe ngumboniso omuhle walokho. Banikeze isibindi inkosi engcwele sokuphakama phakathi kwendlu yakho, babonise uNkulunkulu ophilayo iy'thelo zabo zokukhula kwabo nemisebenzi yabo. Ngiyabacelela kuwena uNkulunkulu ukuphila okuhle, ngibacelela ukuthula emoyeni yabo, ikakhulukazi ukuthula phakathi kwemizi yabo. uNkulunkulu ophilayo ubudala beminyaka babungezi uNkulunkulu ney'nkathazo ney'nkulumo nezinto uNkulunkulu ezibashonisa phansi, kepha kule minyaka yokudala ngiyabacelela kuwena Jehova ukuba bababone okuhle, bababone okuthokozisayo, mababe nethemba emehlweni abo nasemphefumulweni yabo. Banikeze ikakhulukazi uNkulunkulu wethu amazwi amaningi ekukhulekeni, babe ngabanxusayo, babe ngabakhulekayo, okukhuleka kwabo kuyaphenduleka, namazwi okweluleka kwabo ayakha. uNkulunkulu engcwele bakhele imizi yabo ngabantwana babo, kuze kuthi lokho abangakuzuzanga bona ekuphileni kuzuzwe ngabantwana babo, njengoba lisho izwi lakho ukuba isithembiso sikini nakubantwana benu nakuba bonke abakude yakubabiza inkosi. Mesiya wethu olungile, nabo bonke asebebadala uNkulunkulu abafika eminyakeni owethembisa ngayo eyiminyaka uNkulunkulu yokubusiswa komuntu lokwandiselwa kwey'nsuku. Ngiyakhuleka kuwena sebempunga phakathi kwendlu uNkulunkulu engcwele, sibone kubo baba wami ukuzikhandla kwabo nokukholwa kwabo, esibone kubo ukwethemba, esifunde kubo ukukholwa, esibone kubo indlela yokuphila, indlela yokukhula kanye nendlela yokuphela. Mesiya olungile, ngiyacela kuwena ukuba baba bezimpunga ey'gcwele ukubonga emphefumulweni yabo, ababe uNkulunkulu labo abathwala kahle isikhathi sokuphila abakuso, ababe labo abathwala kahle iy'nhlungu zalesi sikhathi. uNkulunkulu ophilayo nakho konke okuza kanye nakho, Jehova, kasisho ukuba izifo zivela kuwe. Siyacela mabaphile, siyacela mabasinde. uNkulunkulu ophilayo, ey'ntweni zonke isinda inyama, nasey'ntweni zonke letha ubuhlungu enyameni. Kepha sazi ukuthi ukuphila komuntu, uNkulunkulu kuhamba kuhambe kufiphale. Uma kufika leyo minyaka yokufiphala, uNkulunkulu nokuphila kuncipha, sekuya endaweni yakho. Ngiyabacelela kuwena Jehova, basifundise ukuthwala kahle leso sikhathi, basifundise ukuthwala kahle isiphambano sabo kuze kube sekugcineni. Ngoba besekhona besenyameni, basengabafundisi inkosi balaba beza ngasemva kwabo, basezibonelo uNkulunkulu ophilayo zokukholwa, basengofakazi bakaJesu kuze kube sekugcineni. Ngiyabacelela kuwena uNkulunkulu ophilayo ukuhlakanipha komqondo nokucija kolimi, ze bakwazi uNkulunkulu noma besohlakeni noma bephi, ze bakwazi ukukhuluma amazwi obuhlakani, bakwazi ukukhuluma amazwi alulekayo, bakwazi ukukhuluma amazwi ahlahla indlela. uNkulunkulu ophilayo, ngibacelela uthando, basungeze uthando emzini yabo, basungezwe ngabantwana, basungezwe ngabazukulu, basungezwe ngabangane ney'hlobo ey'babonisa uthando ngalesi sikhathi. uNkulunkulu ophilayo, kube nemfudumalo ey'mpilweni zabo. Ngaphakathi kwale ndlu, beza phakathi kwale ndlu, abafumane imfudumalo, bafumane uthando. uNkulunkulu endlini yalokho abazinikele kukho kuze kube sekugcineni. Khulekela ibandla lonke lakho, Nkosi yezulu nomhlaba, into zonke osethembise zona, into zonke uNkulunkulu esizilangazelele. Sibonga konke osiphe khona kuze kube manje, nako konke osigcinele kona kuze kube manje. Sibheka phambili Nkosi yethu, silindele okukhulu okuvela kuwe. Ngiyacela kwena inhliziyo zethu mayivuleke, sivulekele okuhle okuzayo. Siyazi kawuzange usijabhise ngaphambili, nalapho sajabha khona kepha wasibuyisela ithemba elisha. Ngiyacela namanje Nkosi yethu ukuthi kukho konke sibheka ngaphambili, ligcine ibandla lakho, livikele, lisekele uNkulunkulu wethu olungile ey'ntweni zonke, nasemoyeni yonke, ey'nkulumeni zonke. Akuloyise elibi lesitha elingafuni okuhle phakathi kwendlu yakho. uNkulunkulu ophilayo, livikele ibandla lakho. Njengalokhu kwakunjalo ekuqaleni, makube njalo futhi namanje. Udumo lonke malube kuwena nakuJesu Kristu inkosi yethu nakuMoya oNgcwele nathi manje kuze kube phakade. Amen. Makube uNkulunkulu wethu kubongwa, udumo, uqhawe nokulunga ngey'khathi zonke kuze kube.